Simbingelele sinamukele kwi-Andile Online TV. Gama lami ngingu-Andile ngokwanxumalo. Njengoba uzwa singena ngawo lapha maNazaretha ethi bongani uJehova ngokuba elungile. Bafowethu siyazi ukuthi amaNazaretha agcwele umgwaqo njengamanje imonto ziyalandelana zibheke lapha endaweni yaseThekwini la abayolindela khona uhambo oluya lapha entabeni engcwele. Bafowethu amaNazaretha kuyaziwa ukuthi njalo maqala uJanuary uMasingana ayazi ukuthi asuke enenkonzo enkulu lapha entabeni intaba inhlangakazi kanye nayo lapha intaba iKhenani. AmaNazaretha asekuphakameni kanye namaNazaretha asemhleni imonto zigcwele umgwaqo njengamanje eziphikelele lapha endaweni yabo la abalindela khona. Bafowethu ngiyacela mawusanda kuqala ungena kwi-Andile Online TV ukube nje usubscribe bese uvula ama notifications wakho wenzela ukuthi konke esikufakayo bese uyakuthola bese uyaphawula lapha kuma comment ubeke uvo lwakho ukuthi wena usukuphawula uthini njengamanje. Siyabonga.